uphile uphushe uphumelele kama kupasitoni channel okwane kufanele ukuthi qikelela ukuthi namba uyisisa ngoba uyimember channel kuphela mangeyonile imember le channel ungayisisi namba le namba kushisa kusongo 9 kusene kwefamba kuphela le namba awungathaphi kuyo le namba yakufonela kuphela from Monday to Friday kuphela le namba umfonela ukwazi umfonela ukuthi igama uyichaza igama uchaza inkinga kuphela sibongiseni sibongiseni lo ukuthi kuphela ngibambe uthango lwethini kunamabele phakathi ensimini akabingelela kacela umoya omubi ofana nelwa ngofuni yayiwisho ukuthi abantu bealena ukuthi ukhuluma nakhona nomuntu so make sure ukuthi uyabingelela noma uyacela itsale wenza ukoli bingelela phela amacela yabo angiphendule just yeah angiyenzele video for omunye umuntu oyimember channel ngokulandela channel uphupha amabele uphuphe ibambelelo kuyithango lwensimu noma ibamba uthango lwensimu yamabele kunamabele insimu futhi amanye amazwi ubebona amabele noma ubebona insimu yamabele noma bese duze insimu yamabele yini amabele soka soka so number 1 uphupha amabele ake sithi ke number 1 ngokujwayelekile uma uphupha insimu yamabele uphawu hluma ekuthelile lokho kusho ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla uphinde ubusiswe ngaba ngothando okanye ngencebo nenala noma ke inzuzo ngomklamo wakho amahubo 72:16 uyakuba khona inala kakolweni ezweni isiqongweni seyintaba 2 kwesinye isikhathi uma ngeze uphupha insimu yamabele lokhu kuye kutshale ngophawu luhle uma ukuthi ithelile lokho kusho ukuthi kungenzeka ke kunekhehla elalingumlimi elifuna ube ngumlimi wamabele futhi uzoceba noma kuphila impilo enhle futhi ende nesimeme ungasweli uma ungaba ngumlimi wayisisho nje abanye abantu bebekhonjiswe la kuhamba khona okhokho babo ukuthi okhokho babo bahamba la babephila kanje nawe ke phila kanje yabona ngabe ukhonjiswa isitalo sakho nokhonjiswa uNkulunkulu wakho Deuteronomy 33:28 uIsrael esehlezi elondekile umthombo kaJakobe wahlukene wodwa ezeli amabele noma yebo newayini 3 uma uphupha insimu yamabele uphawu esingathathe njengoluhle uma kuthi ithelile lusho ukuthi kungenzeka wena uzophumelela futhi umklamo wakho uzodlondlobala ukwenzela inzuzo yanele uma ukuthi umuntu ongusomabhizinisi njengamanje ngoba ngenze ukuphupha la kanti vele kunama project obhizi ngawo njengamanje so mase ithele insimu yamabele ibona ithelile ngenze uzophumelela uzokwenza inzuzo ngale zinto zenzayo uLeviticus 27:16 uma umuntu eyakungcolisa uJehova ingxenye yensimu yefa lakhe ukulinganisa kwakho kuyakuba njengokuhlwanyela kwayo ukuhlwanyela kwehamore lebhali kube amashumi esihlalo esiliva 4 kuyenzeka futhi uma uphupha insimu yamabele sithale ngophawu luhle uma ukuthi ithelile lokhu kusho ukuthi kungenzeka uyakholisa ukuthi uzothuthuka noma uzothola ukuqashelwa noma ukhushulwe esikhundleni okanye ke uzokhula noma kuzokhula le mali engenayo ngenxa yokuyikhanda kwakho yabona asivali number 5 uma uphupha insimu yamabele yabo Paul ufuna ukuthi ithelile le insimu yamabele ngoba lusho ngenzeka uma ukuthi ungumlimi uzoba nenala izokuno ey'tshalo zakho yabona ungenzeka ungumlimi vele njengamanje so usuba insimu yamabele ithelile futhi ngenzeka isivuno sakho sizokuba sihle yabo sikwenzele na